Habe, hey bafowethu, angikhohliwe bafana bakithi, ngilunga la eThekwini, ngindiza ngebhanoyi, ngagibelani? Hayi, ngiyagibela ibhasi, ngikhuphuka ngibheke eGoli, ngithi ngiyokuminya lokhu, ngiyokukhombisa ukuthi emhlabeni kunjani, kunjani, abantu banjani. Eyi, kwafike kwangisaba sengifikile, ngiyinkunzi umfonkunzi yombhemu uvukagatsheni, kwafike kwangisaba. Eyi, abanye abantu liyabathanda idlozi labo isiphambana. Hayi, ngangizomenya, hayi, ngangizomenya, buka la, ngangizomkhombisa, ngangifuna i-South Africa ibone ukuthi chabo, chabo, umuntu ungathabi ngoba umbona emubi bese lokhu umsaba. Ngiyakutshela mina, eyi, ngangizoyikhombisa i-South Africa ukuthi emhlabeni kunjena-ke. Uyazi, Ntethelelo, sometimes kumele ubonge. Kumele ubonge, usuyisicefe manje. Kumele ubonge nje ukuthi angifinyelelanga kuwe. Ngaba ukhulumi kanje. Mina ngiyashaya habe. Mufuna ukubona lokho, mfana wami, hamba uyobheka ushuni ukuthi emva kokuqondana nale nkunzi ekhuluma nawe njengamanje uye wavela na. Be careful, mfana wami, mina ngizokushaya fast njengendlwabu. Ungangithathi kanjalo, mina ngizokushaya njengomuntu oqhanyelwe. Be careful, uzoba nenkinga, mfana. Mufuna ukukubona lokho, hlela manje lapho eThekwini, ngizoza mina ngizokupitshiza. Kushaye kanje, mfana, ngishaye kanje njengendlwabe, ngikushaye njengendlwabe kanje. Ungangijwayela amasimba mina. Ngizokushaya njengendlwabe mina, ngikushaye njengendlwabe. Wena, la shit. Ngizokushaya njengendlwabe.